athi lo baba ngicela ungisize ngiyele kushembe ngithi ngiyile kushembe nganikela ngaqeda athi ke nakho namhlanje ngizokutshela okugcina wena mawuthandaza kulo uNkulunkulu wakho akangizwa angimuzwa noma sephendula angimuzwa ukuthi uthini ngigcina senginqapha ngithatha gila ngiphume ngihambe shiye kanjalo kungcono la ngithuma khona ngoba ngiyababona abanye abantu mabekhuluma noshembe uyabaphendula nami ngifuna ngiphendule kunendaba yami ngifuna ukuyibeka kushembe hamba bakhona nje abanye emkhulu abamaNazaretha umzonke ngithi umNazaretha na abakwenzanga lokho enguthume khona uhlupha ngokuthawuzwa hayi namhlanje ngutshele wokugcina ngiyakushiya ilapho ke owaphela khona usa waphela ubuyoni waphela ukuhlakanipha ngase ngizibuza ukuthi ma ethi ushembe yamuzwa noma semphendula noma ebekusizi lakhe lapha akazwakali ngase ngicabanga isithombe engisaziyo mangizwe indlela ahamba ngayo ngabala iminyaka ngabala into esezenziwe ngayo ngabala ungazwakali kwenkulumo yakho kusikonke lokho esikwenzayo ngoba la ngithunywe khona kushembe lodaba ngolubikile hayi ngiyakhuleka nje kuJesu uJesu akayeza uJesu phela wayo amaJuda kunjalo nje uJesu wayiqhamuke ngesandla sikaNkulunkulu kodwa eqhamuke lesizweni esinjani esimhlophe lesizwe simhlophe samhlumeza saze sambulala sambethela uNkulunkulu wasiqalela soda ngizophinde ngilethele omunye engiyomthuma oba izolami sengiyomnika esinye isizwe wayisesinika ubani ushembe maNazaretha manje ngiyoqomisa ukudlithu hayi anduba ngithathele indaba noma le ndlela uNazaretha ngeke ngayiphenya la eBhayibhelini sithi mase kuya Good Friday silungisa ngolosine bantwana benkosi sithi silungisele uGood Friday senze yonke into ngolosine uyangena ngolosihlanu uyalenga uJesu siphambanweni ithi indoda engaRamathiya amen bancane uJosefa waseRamathiya eqala isithumbu sikaJesu kuPilato usesilenge emthini ithi kuye ngizocela lesithumbu bathi kanjani uthi ngeke anenge umnikazi wesabatha esiphambanweni ngoba isabatha selizoqala bathi zongabathi uthi ngizofuna igodi eqashwe ejaneni ephezela khona ungazange ubeke umuntu khona suka manje maNazaretha mahle ngiyilandela le ndaba ngiyilandela manje emseni kaNkulunkulu lapha kuMathewu bantwana benkosi ekhameni lenkosi uNkulunkulu ukumbeni wakaJesu akanithi kungithintela le ndaba ngizokhuluma kahle ngayo eyangenza ngase ngithatha uNazaretha basemhlukaniseka kimi ngathi kanti kanjani ngoba mina uJesu ngazi ukuthi sisonta ngesonto kwenzeke kanjani wathiwa ngeke nenge ngesabathi yebo bantwana bakaNkulunkulu wakhuluma ngesalemi manje ngolosihlanu wathulwa esiphambanweni uthi indoda yaseRamathiya engivuma ngicebo labaJuda yayinikela yamethula yathi umnikazi wesabatha akakhona ukulela ngizomfaka edwaleni eliqoshonga zange lale muntu ngenxa yesikhathi ngoba lakusezoqala isabatha bathatha itshe bamboza ngalo noni noMaria bahamba bolungisela isabatha itsho njalo incwadi yami amen ngikhuluma la into engabhaliwe la phansi ngomsaka kaNkulunkulu umdlelo kaJesu bantwana bakaNkosi uNkulunkulu beningangibhekela lapha ngomsaka kaNkulunkulu umphela kwakhe ngiyayithanda le ndaba ukukhuluma ngayo ngomsaka kaNkulunkulu ngoba iyona eqondile eyangenza uNazaretha ngahlukanisa ngabe ukuthi kuyini ngomsaka kaNkulunkulu ithi indaba bantwana basezimini baye bavuka ngolunye usuku manje sekuyisabatha siyazila ngesabatha maNazaretha nakhona la kwaKristu asithintile uthongo lesabatha lenkonzo yobuKristu ngesabatha kachithwa ngishigazi ngoba siwe silindile ukuthi uJesu ulapha ya usevuka ngendatha zangesonto sedlulile isabatha oMaria Magdalena bathatha amafutha ngesandla bahamba bayobheka emathuneni ukuthi ngendlela esimbeke ngayo naye kushilo ngabe kunjani uthi sesiyohlangana eGalile ukhanifunelana ophilayo kwabafileyo na njalo indaba isonto ekuseni
My. Ozaba. Phela wayikhona umuntu igama lakhe lalinguJosefa. Umuntu omnene nolungileyo. Yena wayengavumelene nabo. Yena wayengavumelanga nabo ukuthi bamethele noma benzeni abakwenza kwangokwabo. Kodwa wayibonakala ehamba nabo bevuma ngekhanda bekwenza konke. Kodwa isinqumo nesithathilena cha akekho kusona. Kodwa ehamba nabo. Yeah. Wayengowase Arimathea umuzi wabaJuda. Wayengase Arimathea umuzi wabaJuda. Ebheke umbuso kaThixo. Ebheke umbuso kaThixo. kaNkulunkulu angabhekile imibuso yabantu. Abathendeleni usihamba nabo ayikhona akube nje asimkhathele manje ushando. Lo waya kuPilato watela isidumbu sika Jesu. Bathi waya kuPilato Arimathea uJosefa Arimathea wasicela isidumbu sika Jesu ehamba yedwa. Wasehlisa. Wasisonga ngendwangu. Wasibeka ethuneni eliqoshiweyo. Lapho kungazange kufakwe umuntu. khona umuntu. Lolo suku. Lwalu ngolokulungisa isabatha lasondela. Lolo suku kwalokulungiselela isabatha lohlanu ngasondela usuku noma lasondela isabatha ngoba isikhathi sasiya ilanga lasela ngokutshona. Khuluma ngensuku manje. Yeah. Abesifazane abeza naye ngoba amakhosikazi uNkulunkulu wami anespeed noma sekufiwa awufuni ukusala afuna ukubona ukuthi uphethelephi. Yebo. Bevele Galile. Bamlandela ithuna nokubekwa kwesidumbu sakhe. Babona ithuna nokubekwa kwesidumbu sakhe ukuthi ubekwephi. Babuya balungisa amakha namafutha. Baphindela emva balungisa amakha namafutha. Baphumula ngesabatha njengomthetho. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Manazaretha amahle. Ngiyanithanda. Amen. Manje ke kulo mNazaretha engibukhethile ubufakazi bami yibo lo. Iqala lithethwa ngobufakazi. Ubufakazi bami lobo bungenze ngavuma. Ngase ngimlalela lekhulukhulu lokhokho hayi mina angimuzi uJesu mayengiphendula ngibinkinga yami. Kodwa ushanda ngiyengizwe baphendula abantu. Mase ngiyamuzwa ukuthi uthini. Nami hamba ngobeka indaba yami ngoba ngifuna ukuxoxa naye angiphendule nami ngimphendule. Hey. Yeah. Manazaretha amahle. Khona izinto ezenzekelayo ongeke uziqonde. Kepha ziyenzeka. Ngiyafisa ubuNazaretha ngabishiye. Noma bakuthiwa kuvukana endleleni. Nasekhaya kithi ikhona evukayo. Nasesontweni la ngisuka khona ezaweni bezikhona evukayo. Nalazi izovuka yikho indle engenayo intuthu yakhona. Kodwa kufanele ngikhwezele nginyembezi ngiyaphambili. Yeah. Cela ushemba ngibisibindi. Angipha amandla. Angikusebenza nje lo msebenzi wakhe angithumona ngingawoni. Ngake ngadideka nami mangabe beka inkulumo. Ngadideka sekuthiwa yibo kwenza kanjani. Ngadideka sengathatha yibo. Kwenza kanjani ngadideka bathi ubhuti hayi. Manake. Haleluya. Banazaretha amahle. Ngiyanithanda zihlobo zenkosi ngomsaka kaNkulunkulu uNkosi yethu uNyazi lezulu ngithande.